Bantu bakamashu, isenzo senu sikhombisa ukushawa indlala. Lesenzo senu sokulutha ishop yeSomalia isho ukuthi nilambele. Ngeke sesinqobe impi yokulwa nama illegal foreigners uma nina nizophinde nibehavisisa kwesilambi. This thing of looting the shops are showing hunger because inina qala nigijima niye kuma social media nithi amashangana nidayisela ukudla expired. So if ukudla kwamakwelekwele ku expire pho ningitshontsha kanjani hambe nokudla. Yazi lula kanjani indaba yokususa isitolo endaweni ukuthi uma ngempela ningasasifuna isitolo endaweni niyekele ukuthenga kusona. Yini enzima nje lapho. Because abachathi la yinina ninamphakathi wakamashu. Inini abachathi. Nihamba nithi aniwafuna amakwelekwele kodwa mevula amashop nina niyathenga kuona. Njengamanje nenza okukhulu nilutha impahla yami nizoyidla kanjani impahla ebolile expire negulisayo. Musana ukudlala nini? Musanje ukudlala nini? Musana ukubehaviswa ingane ezilambile niyalamba. Musana ukubehaviswa ingane ezilambayo. Ngeke inqobe impi nganiyenzayo. Musana ukubehaviswa abantu abalambayo. La niyenibone abaholi beni bematch and match ophakela umthakathi nabo bonke baye beliqoqise ikwelekwele ukuthi nasi stock sakho mfowethu phuma naso qoqa uhambe. Yabo. Nina nibehaviswa abantu abalambayo nina. Lento niyenza ikhombisa okukhulu ukulamba. Ngeke ninqobeke impi manilamba. Niyalamba? Hayi, ngeke ninqobe impi. Bantu bakamashu musana ukuganga. Musana ukuganga nona lento ihamba ngokomthetho lento oxoshwa ngama foreigners. Seniyona manje. Musana ukuganga. Ngoba into ezokwenzeka izoba muncu yonke into ethi match and match. Bese kunawa lesi senzo lesi enisenzayo. Kuqala manje kuboshwe nabantu into engafanele yenzeke. Manifica ikwelekwele livulile. Yenza njengoba kwenza uphakela umthakathi. Ndoda, vala, keep istock sakho sibe ngaphandle uthatha ivan uhambe uphindele kwelakini finish. Usithatha kanjani istock esibolile nithi labantu bandayise udla okubolile okugulisana izingane zenu ziyafa ziphuma amaphilisi phakathi. Pho nisiluthelana. Aniyekeni ukubehaviswa abantu abalambile. Fanele khuzwe yithina sihleli la. Ngoba phela i-social media iyona ekwazi ukufinyelela kunina kamashu senikhuze. Lento eniyenza yakuyona into ngoba khumbulani mani masha. Ungumasha wena makuhambisana neconstitution yemarch and march. Mani masha makuhambisana. uJesinta akaze ethi abantu mabaluthe. Uphakela umthatha akaze ethi abantu mabaluthe. So musana ukwenza into eningayalanga ukuthi yenzeni. Uma ikwelekwele lingahambile endaweni. Xoxanani umphakathi niyolivalisa. Nimcele walila namaphoyisa akhipha isitoko saka sibe ngaphandle athatha ivan ahambe. What if uyafika ekhaya uphekela izingane lesi sitoko ziyagula? Uzothi uthenge ephi? Musana ukubehaviswa kwezilambi. Musana ukwenzisa abantu abashawa indlala. Bantu bakamashu. Nenza ichilo nizisimbolaza njengabantu abalambile. Ngeke ninqobeke impi manje izinto eninzayo. Amakwelekwele fanele ahambe clean and square. Fanele ahambe amakwelekwele. Kodwa hayi ngale ndlela enenza ngayo.